Siyanibingelela ke nonke eMzansi noma ezweni lonke ngoba uNgonyama ubuka abantu ngohlukahlukana baphesheya bayambuka ngoMozambique ngoZimbabwe kubukubi bahlala besha abantu basilandela ko-USA nabantu abasilandelayo. So sizokhuluma ngesithwalo esiyisandawane. Uma sikhuluma ngesandawane into le ongayitholi noma khona umuntu oyayethi ekhaya kungani isandawane ungasitholi noma isandawane kuyinto esazi ukuthi sikhona senziwe isithwalo esidla igazi. Kunesandawane esazi ukuthi umfazi wakhe maye esikhathini sikwazi ukuthi simphuze maye kuma period sidla igazi ama period akhe. Yileyo ndlela esiphila ngayo. Usandawane kunesandawane senziwe ukuthi futhi sidle einganeni zakho. Futhi mama ngabe uyinyanga ufuna isandawane lesi sisithwalo. Yiba nabafazi abaningi, yikho abaningi bayizinyanga baganwe kaningi. Mhlawumbe nabafazi abawu5 uzela ingane ehlukahlukene. So wenzela ukuthi isandawane lesakhe sidle enye ingane siphinde sidle enye ingane ngoba isandawane makuphela 3 years 5 years siyadla kodwa imali seyifaka. Futhi isandawane sekwazi ukuthi siyotshontsha imali mangabe ulele ebusuku uthi hamba nilanda imali noma uhambe nazo amamoli emabhenki. Mawufika lapha ufika usitshele ukuthi asitshontshe imali kubantu. Umuntu manje ukhipha imali ingaphumi inyamalala. Kuba ukuthi siyitshontshe ngaleyo ndlela. So inkinga yazi ukuthi siyadla isandawane esiyisithwalo. Isandawane esiyisithwalo ikhaya esiningi sifuna igazi. Uma usithatha kuba ukuthi umuntu mawunengane yokuqala oyithandayo enhlizweni yakho izoshona ingane ukwazi ukuphakama. Umfazi maye esikhathini noma umfazi mathiwa ubamithi ingane akayizali isiyaphuma kube ngathi kwenze miscarriage. Kudla lento efuna ukuthi mayikuphakamise kodwa isandawane imali siyakunikeza. Number 2 kunesandawane okwazi ukuthi usithathe bese usitshela ukuthi sizodla ezihlobeni zakho. Mangabe sifuna ukuthi sidle umphefumulo uyuthuma ezihlobeni ukuthi hamba kwabani, hamba kwamalume, hamba kwabhuti ufike udla ubani. Simthathe umuntu uphinde uphakame empilweni ube nemali. Siphinde silamba mama silambile siyakutshela from usithatha sikhuluma nawe nizwane. Uma silambile siyakutshela ukuthi sengilambile. Uzotshela ukuthi wena hamba kubani ufike udla ubani. Umuntu ekhaya uyashona ngagulanga. Uvuka nje kuseni uphathwe ikhanda noma ushawa imoto wadlula emhlabeni. Wena wenze leyo nto ungesikhathi ukuphakama imali uba nemali ndawo ezixanga ngoba vele into yakho ithinta igazi phakathi. Leyo nto uzoyithatha idinga umuntu ozoyimukela ekhaya oyilunga lomndeni. Ukuyimukela kwakhe ukuthi ufuna shona umuntu bese usebenza kanye nalento babe umndeni. Yileyo nto ngoba isandawane abantu abaningi siyabadida. Omunye uzama ukuthi why isandawane singatholakala. Asitholakali ngoba eziningi kuba into ezithwalo ebona umnikazi wayo. Yilokho esikwenzayo lekhaya kuhlukahlukene kodwa futhi before uhambe nakho ufika ukubona ukhulume nakho kodwa akubonwe ngabantu ngoba nakhuluma iqiniso into ebona uwena esivusayo nikhulumisana kodwa mayethi lambile yenza sure ukuthi into eyilambelwe uyayinikeza. Ungadli imali yayo wena mathi ufuna ukuthi nayo iphakele bese uyincisha ukuyiphakela. Imali uzoyiphila impilo efunayo nemali yawathi hambe uyitshonta ungathuma ngisho ezitolo ihambe yeba imali. Baba amakheshi abheka imali esaphelele kanti ifikile fika adla imali yayiphuma nayo. So umuntu ofuna ukuba rich sikhona isandawane sisithwalo esidla igazi labantu noma senziwa sidinga igazi phakathi. Uma uzosithatha ekhaya kini uhamba wenza umsebenzi uhlaba inkomo emnyama. Uma uzosithatha ekhaya umndeni wonke ube khona uhlaba inkomo emnyama ozothi inkomo ngoba uyihlaba ekhaya bese kuba ukuthi uma uyihlaba izosuka nayo ekhaya gula umuntu ohlaba zibhobo ngalo mkhonto obuhlaba kule nkomo kufa umuntu ekhaya. So uma usithatha basho ukuthi umsebenzi ekhaya uzowenza kodwa wenkomo emnyama ezothinta ukuthi umuntu akathinteke ekhaya bese uyaphakama. Yilokho nje siyabonga nisale kahle yanthanda ngudlungulo ispecial ngalibandla sithe sekhona sikhona special kulo December mhlawumbe nesandawane sesisho sikhona kwespecial. Yilokho nje abantu abakufunayo yilokho siyanthanda ke nisale kahle ngudlungulo iyavalelisa siyabonga.